Ngithe ngihlalele ekhaya ngakhumbula ukuthi kunama-footage athathwa yibhanoyi lakwaMhlongo eKenanga ngoJanuwari agcine engasebenzanga. Ngase ngithathe igondane ngashona khona ngathi mangingena nanka ama-footage angakaze asebenze. Ngase ngiyawathatha ngawathintathinta ngase ngigabisela nge-bracelet lakaNtwezi Mnandi Media. Ngase ngidlulela phambili futhi ngawathintathinta nge-app yokwenza amavidiyo ngaphinde ngawathintathinta ase akhipha into ekanje uzoyibona ku-YouTube ephelele, Ezimnandi Media on YouTube.